Okay, bafethu, ngizomfonela futhi manje. Ngizomfonela, uke wangifonela uyasho ukuthi le mali okungcono angizami ukuyishintsha ngifake kwenye indawo. Ngizomfonela ngimnikeze inamba futhi mhlambe ezase Spa. Wrong futhi nazo. Lo uzohamba ezegobe lo. Simfonela. Simuzo ukuthi uthini. Sho bafa, sho mkhulu. Ngithi mina ayangazi ukuthi yini inkinga. Yazi into engizoyenza ke mkhulu, yazi ngizovela ngenze njani. Okungcono ngizovela ngiyikhiphe ngizame mhlawumbe ukuthi ngiyifake ngalezi number zase le Capitec yabo, mhlawumbe uma ikhipha ku-ATM kuzoba ngcono. Iyona indlela right, kumele uyikhiphe wena uyifake ku-Capitec. Ngoba nginayo Capitec. Ovele ngiyikhiphe noma ngiyifake eSpa ngizobona ulayini lapha ya. Spa noma ku-Capitec. Capitec. Efusakho na manje. Uthusela. Ya ngiyakuzwa mkhulu uncesa. Hayi inkinga. Hayi ngizokwenza njalo ke mkhulu, ngoba vele manje ngila emall ngizowenza njalo, ngizokufakela nje emva isikhashana mhlawumbe emva kwa 10 minutes. Ngizobe sengibuyela kuwena ngikubizela inamba. Okay. Alright ke, sure. Sure. Okay, bafethu. Ngizomphinda futhi ngimsendele inamba wrong, ngizomsendeleza se Capitec ke manje. Funethu uhamba futhi efike eBhambe. Ya. Nina nje hlalani kanjalo ngizoyiqhubeza ivideo. Okay, sengiyambizela ke nami. Ngicelile ngathi abangisendele inamba wrong, sengiyambizela ke manje. Ngophinde ngimdidise nange message. Ngimsendele ne message. Copy this music box at R1 per day. Press 2. Ngayibamba manje phone. Yebo mkhulu. Yebo. Nazi ke inamba, ngicabanga ukuthi ne message ngizokusendela naye. Wena uyifake kuphi? eCapitec. eCapitec kanjani ungena account number? Ngenze lokho kuyini instant money. Mina lokho kuyini ezinamba eziqala ngo-C. Alright, ayenzeke ngo. Nakho mana ngizokusendela ngizokuforwardela futhi ne message. Nazi inamba la zithi ungithathele into yokubhanga. Wona manxa. Awuva kancane ngisami iphepha. Alright. Pause. Okay, nangu kusuyabuyela ke ngimbizele. Yebo mkhulu. Hello. Yeah. Zithi 143. 943. 143. 977. 977. 618. 618. 6 ekugcineni. Alright. Hayiqale phansi ke. 943. 143. 143 977. 618. 6 ekugcineni. Iphini ithi 1470. 1470 iphini ya. Alright. Okay, ubuyeleke kumina. Uyenze forward i-message. Othi ngikuforwardele ne message. Mforwardela le message. Qhubekani ke bafethu nenze njalo. Ngizobuya no part ba manje. Soba part 6. Part 6 sengizoqeda ke ngayo. Like and share nenze njalo nihambe no subscribe nalapha ku YouTube channel yami. Danko.